umhlaba emaphupho siyathola baningi abantu abaphupa everyday abantu kodwa uthola incazelo zalamaphupho abanazo libarelay kwabanye abantu babatrust iphupho lisho ukuthi kufanele mhla sibheke umuntu othi ngiphupha ngilusa inkomo nje usemhlambi usedlelweni noma usegcekeni kodwa sekusile ngenkomo ngibonga kakhulu umsakazi yazi uma uphupha ulusile komba ukuthi inhlanhla nje into zakho zivulekile uma uphupha ngiphuka inkomo inhlanhla okay athi omunye yeyi ngiphupha inkomo zingangihlaba kwadlani izingigijimisa ngibaleka zingihlaba lelo phupho lelo ngasho ukuthi umsakazi masazihlaba lezo nkomo sayinkinga leyo komba ukuthi amadlozi awajabulanga waneme alwa nawo yathi khona izinto ukuthi mozenza zingahambi ongathi ke mina bezingangishabi inkomo kodwa ngiphupha ziyalwa zodwa kunemhlambi ephile lemhlambi iyahlabana yayo lemhlambi mangabe kuwumhlambi futhi lakhawo uma lakhawo awajabulanga alwa kodwa futhi kukhona into okumenza iguneke lapha mama ya omunye uzothi mina ngiphupha njalo ngiyaseka ngiyakhetha inkomo lapho umsakazi komba ukuthi inhlanhla lokulavulela kukhona nokuthi nje kube inhlanhla ya uzwile ke mbukeli ukuthi langa bokuphethethela wona nje amani athinta nje inkomo athinta imfuyo ayakhuluma nawo ukuchazela ukuthi iphupho lokwelusa okulusa izinto zakho ihamba kahle ziyakhanya amadlozi abhekile kanti ukuphupha inkomo mhlambe emibili ilwa futhi amadlozi ekhawu nezigilo zakho bomama nezakho baba ayalwa kunento ifuna nizama ukuyilungisa kanti mazi kuhlaba idlozi selwa nawo uqobo kunenkinga ebhekene nawo kanti ukupheza nje useka inhlanhla sinoba kakhulu nje uqhubeke uma futhi subscribe kule channel nalokuqhubeka nje ubuke namanye amavidiyo nokucomment lapha nokusuggesta nokusibuza amanye amaphupho ukuthi achaza ukuthi sizokwazi ukuthi sichaze asho ukuthini God bless you